Izinto zimengonina jwarha. Sibeko, ndithe xa ndisithi kuwe kuzawuba nje, akwayikholwa loo nto. Makangena wamkelekile kaloku umenyiwe esibeko. Ngiyabonga. Ipati izawufana enye ipati madoda. Jwarha na jwarha. Hey, madoda, ithi ngiyozilungiselela indaba yale party ngiyabuya. Kutheni wakhawuleza wemkana? He, jwarha iyasebenza le plan. Uyabona njengoba umbone enkcunca njena, uyawubizwa omchunu kaloku nalaa ngqekana yakhe uNqumalo. Usuzosihlupha ke futhi manje. Hey, ngiyanihlupha. Uma ngenza umsebenzi wenu ngiyanihlupha, he? Futhi nina kumele ningiqashe. Ngibe secret police. Yewe. Awusho. Uthi kubuhlungu kuphi? UNconde noJwarha baqhuba indumezulu yephathi le erumini likaNgcondo. Ngikutshela ukuthi kugcwele kumnyama itafula utshwala besingisi. Awuzwe. Bangikhathazeka. Unganginukiselela lotshwala bakancondo obunukayo futhi bumnandanga. Oh. Kusho ukuthi uyabuhalela. Kodwa asikuyeke lokho. Ngithi nina hambani niyobabopha le. Kungaze kumoshakale. Ngoba ngikhuluma nje ujwaha udaka uthe fu uyafa udaka. Ha? Umbono engaka nje, umbono engaka uthatha phezu kwamatafula. Hayi sizwile mfoka Sibeko. Sungahamba ke wena. Sizohamba thina sobheka ukuthi kwenzekani laphana. Eyakho eh nami nemali sobe silungise. Zwila kabani? Yalayeka. Uyabona jwarha, ndifuna la marhuqu angaboni uba sifake nto tu apha. Aha. Yena nobabili. Kanti iphi le phathi ethiwa niphekwayo la, he? Yiphi? Ipati. Bhati. Hayi mhlekazi akho bhati apha. Thina sizidlela nje umbono obomvu. Kodwa ke ningahlala xa nifuna. Hayi, masirhabulise madoda. Eh, masirhabulise deputy yenduna. Hayi. Phezukwayo. Oh. Hey, niphuza bona lobo buphuzwa yithi utshwala man. Ah! Ewu! Kanti mnandi kanje lento yenu? Hayi, angiphinde. Anike ukukhamisa thela lombila wena obovu. Awuthele. Hayi kaloku ziphinde nkosi xa ufuna. Hayi, nawusela.